Hhayi, nyaka Mumbeka mangingaphosisi kwaku-2009. Hhayi, sashiwa IBhova emhlabeni okwakuyinto yababuhlungu kakhulu ukuthi bathande okanye balandeli bomculo kaMaskandi. Iy'nhliziyo zethu zasala zephukile, yabona. Kodwa vembu kwavela indaba ukuthi hhayi iBhova lizele linondodana impela. Hhayi masimbuka ey'thombeni, cha hhayi ufana naye impela umfana, hhayi yabona inkunzi, kusho ukuthi uzokhona ukusijabulisa njengobaba, yabo. Hhayi-ke kuhambe, hhayi nangempela umfana kuthiwa akavele obala-ke simbona. Hhayi beqale lapha o-DSD no-Jiva belokhu bemveza nje umfana, hhayi bebona indlela ahlaba ngayo ingoma kuthiwa hhayi uyahlaba, hhayi inkunzi, onyaweni inkunzi, yabona. Kuhambe uJiva ngacabanga wamveza lapha kuma-AK47 khona ingoma eyayithi udumo lami la ngiqasa nabakwethu. Hhayi kula ngoma ngena impela umfana washo iy'bonga nje, hayi bo. Eyisalindela likhulu sasho sathi hhayi iBhova lilalanga liguqe ngamadolo kanti lizela into enje. Hhayi kwathi sekumele ecule umfana, hawu. Kanti umfana Mumba lo uyifuzele komalume ngoba cha iBhova siyalazi baba. Yabo lusanda ngiyaxolisa uma kuthi lento izofika kabi emadlebeni lapho umfana ngoba nje kufuze bekhulume nobhuti laba basemafemini bemfaka emsebenzini ngoba hhayi kule nto umculo ngeke mfana. Is not ngeke. Ngiyala mina Khehle, yawo. Owakho umbono uthini ngale nkulumo yalensizwa? Ngabe uyavumelana naye ukuthi uLosanda ahambe ofuna umsebenzi noma aqhubeke ahlale emculweni? Owakho uthini? Awusibeke nje sizwe ukuthi wena ngabe uthini.